Lezi indaba zehora lokuqala sikwethula zona ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze emini nje. Selidumela emasumpeni ngaphambi kokuqala kwengqungquthela yamazwe ayingxenye ye-G20 kanti le ngqungquthela izobanjelwa eNasrec Expo eGoli ize iphothulwe ngesonto. Sezithelekile izinhloko eziningi zamazwe omhlaba kanye nezithunywa ezizokwethamela ingqungquthela ye-G20. I wanted to be here. I lost my sister in 2014 due to GBV. Abesifazane ezifundazweni ezahlukene babambe ukukhukhulela ngoqo kwemashi ukuqhakambisa izinselele ezibhekene nokuhlukunyezwa kwabesifazane kanti banethemba lokuthi kukhona okungenziwa ngalokho ikakhulukazi njengoba izwe lizosingatha ingqungquthela. Mbukeli yasekubingelele sikwamukele izindabeni zehora lokuqala enzethulelwa uSihle kaDlamini. Asingabeke sapholisa amaseko mbukeli ake sizwe ukuthi iziphi ezihamba phambili emini bebade. Sivule uhlelo ngodaba oluthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ugcizelele ngamaphuzu obumqoka bokugxiliswa kobudlelwane phakathi kweNingizimu Afrika nenhlangano e-European Union. Umengameli Ramaphosa ubambe umhlangano nobuholi benhlangano ngaphambi kokuqala kwengqungquthela ye-G20. Phambilini umengameli waseMelika uDonald Trump uthele liyalizwe ngeke libe yingxenye yalengqungquthela njengoba esola eNingizimu Afrika kokucindezela nokubulala abalimi abamhlophe kanye nokushaqwa komhlaba ngendluzula. Because what's happened there is bad. I'm not going. I told him I'm not going. I'm not going to represent our country there. It shouldn't be there. Kodwa ke izolo umengameli Ramaphosa uthe iMelika isiguqukile kulombono wayo njengoba ethe sekunezingxoxo eziqhubekayo ehhovisi lika Trump eWashington mayelana nokubamba iqhaza kule ngqungquthela ye-G20 eqhubekayo kusasa nangesonto. We have received notice from the United States, a notice which we are still in discussions with them over. Kuthe kusanjalo wengamele ehhovisi lezindaba eWhite House wabamba isithangami nabezindaba eWhite House ecacisa ukuthi abanazo izinhlelo zokuba ingxenye yezingxoxo engqungqutheleni ye-G20 abakufunayo nje ukuthi iNingizimu Afrika idlulise amandla ukusingatha ingqungquthela ye-G20 kwelaseMelika ngosuku lokugcina kulale ngqungquthela ngesonto. The United States is not participating in official talks at the G20 in South Africa. I saw the South African president running his mouth a little bit against the United States and the president of the United States earlier today, and that language is not appreciated by the president or his team. Kepha ke ukhulumela wehhovisi likaMengameli uVincent Magwenya uthi angeke bavumele ukubukelwa phansi iMelika njengoba ingekho into engakhulunywa umengameli wakuleli nomuntu osezingeni eliphansi njengenxusa. Kwandiswe isibalo samaphoyisa omgwaqo kuyo yonke imizila esemqoka uqinisekisa ukuphepha kwezithunywa ezokwethamela ingqungquthela ye-G20 eNasrec eGoli kusasa. Ukuzwa kanzulu ngalolu daba manje sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uMbalenhle Mthethwa olokhu enkanise emgwaqweni yaseGauteng. Mbalenhle, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala emini. Sitshele ungabe usunjani umthamo wezimoto emgwaqweni yaseGauteng? Siyezwa ukuthi useMidrand lapho ukhona njengamanje. Kuningi osokwenzekile uyakhumbula ukuthi thina sivuke nalo ilanga ekseni silokhu sibuka ukuthi isimo mhlambe sihamba kanjani kodwa sikubonile ukuthi amaphoyisa aphumile athe chithisaka yonke indawo esikwaziyo futhi esikubonile futhi ukuthi ezinye izinto abayisebenzisayo indlela mhlambe zokuthi bafike lapho befuna ukuya khona labo abokufika bafikela yona i-G20 summit basebenzisa yona iGautrain yilapho sikhona njengamanje lapho sesizwile ngalo njengoba ngisho nje sizwe njengamanje ukuthi khona umhlangano ozoba khona phakathi kongqongqoshe uPremier waseGauteng kanye noMEC kanye nelinye izwe esingesilisho okwamanje until kuze kube khona
information evelayo office lika Premier kodwa sizotholana la no MEC owe Roads and Transport uKidiboni Diale Tlhabela. Siyabonga mama ukuthi ube nathi kancane nje awusichazela kabanzi ukuthi mhlawumbe ubumqoko kwalomhlangano lona uyini. Afternoon Bali and afternoon to the viewers of SABC. More today we really ba Gauteng provincial government, the Prime Minister wa UK will arakwala le kwala gore okopa gore as part of visit ya gagwe and as part of the leaders summit okopa go tlo visitela site ya rona ya Gautrain Management Agency, and that's why le re bona re tlile mo depot ya rona go tlo showcase Gautrain ya rona ya Gauteng le gona go etsa sure gore rebuild the relationships further ke ka ntla ya gore ba ile ba re kopa ba re kwaletse le kwala gore ba kopa gore ba tlo bona se re se dirang mo Gautrain. O tla gopola gore Gautrain ke engwe ya di infrastructure di projects tse re nang le tsona tse le gone ya no dirigero as the best in the country and in the continent. Namuzwa ke lapho MEC we Roads and Transport la eGoli ekhuluma ukuthi babhalelwe laba abavela le eUK besho ukuthi bafisa ukuthi babonane mayelana nendlela abenza ngayo ukuthi iGautrain isebenze kahle njengamanje njengoba sesizwile ukuthi lo mhlangano ozobamjwa la emva kwami kodwa nje angazimosha isikhathi ngiphindelisele kunina imtambo. Sibonge kakhulu Mbalenhle lo ke bokuyintatheli yeSABC uMbalenhle Mthetho esibikela bukhoma eseMidrand. Kanti ke uma siqhubeka nezindaba eziphathelene neG20 sicaphuna udaba oluthi selidumela emasompeni ngaphambi kokuqala kwengqungquthela yamazwe ayingxenye yeG20 ebhekwe ngabomvu. Le ngqungquthela izobanjwa kusasa eNazareth Expo Center eGoli kanti kulindeleke ukuthi iphothulwe ngesonto. Ukuzwa kabanzi ngamalungiselelo alengqungquthela njengamanje sixhumana nomethuli wezindaba zesizulu SABC uDawud Phungula. Dawud, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala emini. Impela sezihubela sakusha ake usithathe usibeke esithombeni ngokuthi ahamba kanjani amalungiselelo okugcina alengqungquthela yeG20. Angibingelele Dlamini ngiphinde ngibingelele nombukele ekhaya. Impela sikhona la eNazareth eGoli la eGauteng lapho ke kuzoqhubeka khona noma kulindeke khona ukuba ke kuqaleke yona lapha ingqungquthela ke yeG20. Impela le ngqungquthela kulindele ukuthi iqale kusasa izipheleke ngesonto njengoba la kuzobe kudingidwa malungana ke nezinkinga ezahlukahlukene nezibhekene ke lapha ke namazwe. So kuloko ke sizokwenza okuhlukile sifisa nje ukuthatha umbukeli simthathe simkhombise okwenzakalayo khona la eNazareth. Yabona izithombe ezivelayo njengamanje kuvela ke izithombe zendawo lapho kuzobe kuhleli khona ke izintatheli ezivela ke emazweni onke jikelele ilapho ezohlanganyela khona kanti lapho kuzobanjelwa khona ke izithangambi ke ezahlukahlukene njengoba ke ukubanjelwa kwalengqungquthela kuzobe kubanjelwe lapho izintatheli zizobe zingavumelekile khona ukuthi zibe khona kanti futhi ke kuyona ke le ndawo oyibonayo njengamanje ilapho ke uAntonio Guterres ongunobhala jikelele wenhlangano yamazwe ezobe ebambe khona ke ingqungquthela yakhe ke namhlanje khona la eNazareth ke kuningi ke okulindelekile ukuba ke kuwenzeke ke khona la ku-G20 ke siyazi ukuthi ke kulindele ukuthi kube khona ke amazwe ayishumi nesishagalolunye azohlanganyela khona la ezodingida ke malungana ke nezinkinga ezahlukahlukene sibhekene ke nawo wonke ke lamazwe singabala ke izingqinamba ezithinta ezomnotho ezezimali uguquguquka kwesimo sezulu njalo njalo. Ngikhuluma nje masithatha ukubheka nje la masibheka lapha ngemuva khona ke amaflegi ahlukahlukene azo zonke ke noma awonke ke lamazwe azobeke eyingxenye yayo ke lapha ke iG20 uma sibheka nje lama flag esiwabonayo njengamanje lawa ke ngamazwe azobe ingxenye yeG20 sibala ke amazwe afana no Brazil sibala amazwe afana no Saudi Arabia oTurkey kanye ke namanye uma ke sikhuluma ke mbukeli ke kakhulukazi ngeBrazil njengoba ke siyiningizimu Afrika sibambe ke yona ke noma singatha yona ke iG20
iningizimu Afrika ithatha izintambo izithatha lapha ke kuyona ke iBrazil njengoba kuyithe singatha ke yona ke nakanjani ke la ingqungquthela yayo iG20 ukhumbule ukuthi ke siyiningizimu Afrika ke thina kulindele ukuba sithathe izintambo siziphose kwelasemelika kwelika Donald Trump yize ke noma ke umengameli wasemelika uDonald Trump wakubeka wacaca ukuthi angeke azalibhade enhlobo la eningizimu Afrika kanti futhi ke izolo kumengameli ke wala eningizimu Afrika uCyril Ramaphosa ubambeke isithangami ke nabezindaba nje ade kuzwakala ukuthi kunomuntu ozokwethunyelwa ukuba kube uye ke ozokwamukela noma ekuzohandovelwa kuye ukuthi ke imelika iyona ke nakanjani ezobeke isingatha yona ke lapha ke ingqungquthela yamazwe umhlaba yona ke iG20 kuningi okulindelekile njengoba ngikhuluma nawe mbukeli ukuthi ke sizindaba zeSABC sikhona la sisakaza ukusuka nokuhlala kukhona into enhle kakhulu ke enzonivezela yona ke njengamanje ke njengoba ke la eSABC kukhandwe indawo lapho ke uzosakazelwa khona bukhoma njengoba kukhona ke nesiteshi seG20 esikhona ke kuSABC Plus njengoba ubona ke njengamanje ke mbukeli lezi ke izitudio ezikhandiwe noma indawo lapho ke kuzobe kusakazela khona zonke izilimi ngokwehlukahlukana kwazo nakuyo ke nakanjani iApp SABC Plus lapho ke kuneyinhlelo ezikhethekile ezikhethelwa ukuthi ke kuzobe kusakazwa khona ke lapha ke iG20 sisakazana ngezilimi ezahlukahlukene okusho ukuthi ke noma ngabe ubani uzokwazi ukuthola ithuba lokuthi azi ukuthi kwenzakalani nokuthi qhubekani ke la kule nkonfa noma ke kuyona ke lengqungquthela ke izoqala kusasa iziphele ke ngesonto kanti nathi ke singumsakazelo omphakathi ke sizobe sikhona la ukuqinisekisa ukuthi ke nakanjani wonke umuntu uyathola ukwazi kabanzi ngokuthi ke ingabe ke kwenzakalani kuyona ke inkonfa le noma ke yona ingqungquthela le yayo ke iG20 kanti kungikubalekile ke sofuna ukuthi ke sikwenze ukuthi sizame ukuthi sixoxisane ke nomuntu uzosichazela ke kabanzi ongumphathi khona la eSABC ozokwazi ukuthi asichazele ukusuka ke nokuhlala ukuthi ngabe ke iSABC ikuvivele kangakanani ukuthi ikwazi ukuthi ke isakaze ke nakanjani ke lengqungquthela ke ezothatha ke izinsuku ke lapha ke ezimbili ke njengoba ke lengqungquthela futhi ke ibhekwe ngabomvu ezweni lonke ke ejikelele noma ngathi ke amazwe ngamazwe ayibheke ngabomvu ke lengqungquthela ke yayo ke iG20 ngakho ke njengamanje ngizoba ke nengxoxo ekhethekile nomphathi ke wayo lapha ke iSABC ikakhulukazi ezindabeni ke lapha ke zesinguni ngizokhuluma ke nombali lesabe mbali ake ngikubingelele ngikwamukele la ezindabeni ke zasemini besacela nje usithatha usibeke usazisa ukuthi ingabe nje njengeSABC ikakhulukazi izilimi zesinguni ingabe nikuvivele kangakanani ukuthi nisakaze lengqungquthela ezoqala kusasa iziphele ke ngesonto. Oh Dawude ngiyabonga ithuba siyi-SABC siyathokoza kakhulu nje ukuba neopportunity yokuthi sibe yithe esiyi-host broadcaster so yonke into ezobe yenzeka kusasa nizoyibona live ningababukeli and what we are doing sizo make sure ukuthi everybody can access it in all the different official languages from all the radio stations. We've got 18 radio stations abalaleli abangazimamela ezibalethela yona lengqungquthela with the different languages and then the different FTA free-to-air bulletins ku SABC 1, SABC 2 and SABC 3 ishivenda isiZulu isiTsonga yonke lawo ma languages azo ensure ukuthi ayayicovera iG20 and then what we will do we have a special coverage esiyenzile ukwenzela ababukeli bethu abangena access to DSTV so iSABC 2 will have special coverage this afternoon from 4 o'clock to 6 o'clock. If you want to follow everything that will be happening, make sure you tune in and you watch on SABC2. Saturday and Sunday, the same thing will apply. We will make sure that we provide coverage for all the coverings that will be happening. Senzelani, ukuthi people who don't have access to DSTV able to also access it with terrestrial free-to-air platforms. And then, like I'm telling you, Daude, so excited. We've got a station that we've just launched, which is the pop-up channel. I'm sure everybody have heard a lot about this pop-up channel. So, a pop-up channel we download on your phone. It's an app that you download from SABC Plus app. So, more download it. It's a free app. Mahala, you are able to access
all the stations zethu SABC 1, 2, 3. You are able to access the SABC channel 404, and then you are able to access our special focus G20 station. That pop-up channel is specifically designated ukuthi cover a content that speaks specifically about G20. So we are very excited because we hold the public mandate. We make sure that we cover and we provide for everybody. Sibonga kakhulu yena ke umphathi la SABC umbali lisabe obakade sichazela ukuthi impela kuzosakaza ngama language ke lapha ke angu 18 ukuqinisekisa ukuthi ke wonke umuntu umyalezo uyafika kuya malungana ke nayo ke ingqungquthela ke lapha ke ye G20 ke mbukeli ukhumbule ukuthi ke namhlanje umalibumbana ke ihora lesikhombisi izindaba zolwimi lesiZulu kuzobe sisakaza bukhoma khona la ku G20 njengamanje ake ngithathe izintambo ngizibuyisele kuDlambini studio. Sibonge kakhulu Dawudi ngalowo mbiko. Umbukelisi sathi ku ezitolo siyabuya nezinye indaba. Siphinde sikubingelele izindabeni zehora lokuqala emini. Mbukeli yasikhumbuze ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngobunjalo bazo. Ngena ku website ethi www.sabcplus.com noma udownload iSABC Plus app ku Apple App Store noma ku Google Play Store. Bese usebenzisa inombolo yakho kamakhalekhukhwini ukuze ubhalise. Ngemuva kwalokho uzokwazi ukubheka iziteshi ezifana no-SABC 1, 2 no-3, SABC Lehaye kanye ne-SABC News Channel. Esinye isiteshi ongasithola njengamanje isiteshi esikhethekile esikusakazela ngengqungquthela ye-G20 ubusuku nemini, i-G20 Pop-Up Channel. Uma sihlabela phambili samukela udaba oluthi iyaqhubeka ingqungquthela noma ke imashi emayelana nodlame oluyamene nobulili eThekwini, kanti njengamanje sixhumana nentatheli ye-SABC uNonhlakanipho Magwaza ozosibekela bukhoma eseThekwini. Nonhlakanipho, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala emini. Awuke usitshele ingabe ihamba kanjani imashi lapho ukhona njengamanje? Lesihle nomlaleli isanda kuphela imashi kade ikhona la kade belelela phansi South Beach belwela ihlava sodlame lobulili eningizimu Afrika. Iphothule ngokuthi basukela eSouth Beach bahambe bamashe ngokuthula baye lapha eNorth Beach ngoba abathe abanilisekile ngokuthi balale nje la otshaneni kuphela, kodwa ke osasalile oyedwa obeyingxenye yalomkhankaso pen or shutdown khona ukuthi ube ingxenye yalomkhankaso. Ngizoqala ngibingelele ukuthi igama lami ngoAndile Hlongwa. Into engiqhuquzelile kunomngani wangasekhaya owabe victim naye kodwa akaza ukuthola ubulungiswa. Iyona into engenza ukuthi nami nga organize group yami encane, sifikile nezingane, safika nomakhelwane ukuthi aso supporta nathi abantu besifazane, ngoba akusho ukuthi mengakenzeki kumina akumele ngiphume. Wonke umuntu uthatha isikhathi sakhe namhlanje, lo 15 minutes esiwenzile namhlanje ube yinto enkulu kuthina, and siyabonga abantu abasupportile, siyabonga abantu abafikile. Ngiyacabanga ukuthi lokho because ayikho ababhlungu njengokuthi sebemlimazile kwatholakala isiqhoko eduze kwakhe, kodwa nanamhlanje labo bantu abamlimaza basaphumile basahamba ngaphandle akaza kuthola ubulungiswa. Washona yena. Mhlambe isifiso sethu esikhulu ukuthi nohulumeni angenelele ekulinyazweni kwabantu besifazane, ekuhlukumezeni kwezingane, ukuthi uhulumeni angenelele namadoda sukumi alwisane nalamadoda abulala abantu besifazane araping ingane futhi. Yeah, angibonge kakhulu. Ngiyabonga nami.
Sixolise kakhulu ke mbukeli ngomsindo obungazwakali kahle lapho embukweni kaNonhlakanipho Magwaza. Kwezemidlalo umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso uthi iqembu lakhe ngeke ligxile kakhulu ogibeni lemigwelingwane yeSt Eloy Lupopo uma lamaqembu esetholana phezulu kusasa emidlalweni weCAF Champions League ePitoli. Yana ku-website ethi www.sabcplus.com noma udownload i-SABC Plus app ku-Apple App Store noma ku-Google Play Store. Bese usebenzisa inombolo yakho kamakhalekhukhwini ukuze ubhalise. Ngemuva kwalokho uzokwazi ukubheka iziteshi ezifana no-SABC 1, 2 no-3, SABC Lehaye, SABC News Channel. Esinye isiteshi ongasithola njengamanje isiteshi esikhethekile sikusakazela ngengqungquthela ye-G20 ubusuku nemini i-G20 Pop-up Channel. Ayike mbukeli sesifike emaphethelweni ezindaba zethu zehora lokuqala. Asikhumbuzeke ukuthi uNoxolo Mwali uzobe kwethula lezi ndaba bukhoma eNazareth Expo Center eGoli. Njengoba phela kuzobe noma ke kuzobe qala ingqungquthela ye-G20 kusasa. Kanti ke uzobe sebuya futhi ngehora lesikhombisa esizokwethula zona lezi ndaba. Kuze kube ngokuzayo ke mbukeli usale kahle.